Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngokaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngoba siholwa nguye kukho konke. Akukho esikwenza ngokwazi kwethu na ukuhlanipha kwethu. Kodwa yena osiholayo siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibingelele nje abangcwele endaweni zonke futhi ezahlukahlukene. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel, uyazibuza kwenzakalani la. Cha, lapha sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. And futhi nje before ngene endabeni nje angeke nginibonge njengenjwayelo. Ngiyathanda ukuthi abantu ngibabonge ngokuhla bakwenzayo. Ngiyabonga niya subscribe nayikhulisa le channel, nikhulisa umsebenzi ukuthi ubonakale nakwabanye abantu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge futhi nokuthi niya comment futhi ama comments enu mahle, nokunderstand nje ukuthi sometimes as responding ngesikhathi ngenxa yomsebenzi. Kodwa ke ngiyabonga kakhulu ukuthi niya comment mangithuke ngwabona, ngiyajabule ngicomment nami la ngicomment khona. Ngiyabonga futhi nisazo like na kuyo le video. Ngiphinde ngibonge futhi nisazobukela nama adverts. Ngiyanibonga nje kakhulu nama channel members siyanibonga kakhulu enikwenzayo. Ngelinye ilanga umvuzo wakho nizobona. Ngiphinde futhi ngibonge nalabo abade beqhamuka nje emaceleni kwindawo zonke. Siyabonga kakhulu. Umkhuleko wange-18 July bazalwane usesekhona, usamile, akwakashintshi. Nge-18 July uzobukhona futhi nje ubalulekile ukuthi siye kuona. Awukho futhi thina ngoba sekuphume indaba yomkhuleko wango-18 zika July. Awukho omunye imikhuleko futhi ezovinjwa noma esocela ukuthi mayime ingaqhubeki. Umkhuleko nje wona uyaqhubeka. But asingene endabeni yethu yanamhlanje naye ibaluleke kakhulu. Etholakala la kwizenzo ku chapter 1 verse 8. Indaba le ebaluleke kakhulu. Okungathi uma ngabe besingayizwa sizwisise kahle, besingasizakala kakhulu. Besingeke sihambe streetinwa mhlambe abantu abathile ngoba omunye nomunye bezobe nomoya ongcwele omguidayo futhi kukho konke. So akekho umuntu obezothi ngazathi lona uzongiphazamisa kuphi na kuphi. But asifunda verse 8, Acts chapter 1 verse 8. Ithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Angithi ke manje lawa amandla azonikezwa omunye nomunye, ukuze kungabi nomuntu ozoba nejealous ngomunye, ngoba omunye nomunye uzobe nikeziwe amandla ukuthi makagijime ngalawo amandla wanikeziwe. Ingakho ekhuluma manje uJesu ethi nakwamkeliswa amandla mangabe umoya ongcwele sefikile kunina. Bese yaqhubeka ithi, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the end of the earth. Nizoba ngofakazi bami eJerusalem, aniqale eJerusalem kudlulele kuze kuyofika kuphi ekugcineni komhlaba. Wayethi nizoba ngofakazi bami uJesu Kristu ngoba umoya ongcwele wambula uJesu Kristu mabe sefikile. Lawa amandla lawa asusa inkungu yokuthi umuntu ebese bumnyameni, asusa ubumnyama, asuse le yankungu. Lawa amandla makhulu kabi endlela esimangaliso ngoba athi mayefika emntwini kusuke lenkungu, makusuka lenkungu lo muntu obe ongaphakathi lo okumele aphile, uthi uma ngabe seqale sephila sekusuke lenkungu bese yaqale yabona, ngoba lamandla lawa azogeza umuntu, azomklina umuntu, azomphilisa umuntu ukuthi bese yaqale yabona. Bese ethi mayesebona umuntu bese azi ukuthi yazi ngithema ngibona ngambulelwa uJesu Kristu. Once wambulela uJesu Kristu then usuzoqala ke manje bese uyafakaza kulabo abala eduzane kwakho. Bona laba ababese endaweni yabo emakhaya abo kwakuseJerusalem kwafanele baqale ekhaya bese belokhu bedlulela ngaphandle. Uthi uJesu ngihamba nize nifike egcineni komhlaba, to the end of the end, meaning singenza okukhulu, meaning uNkulunkulu usilethela ukuthi sizokwenza umsebenzi omkhulu la emhlabeni. But ke konke lokho kulele kumuntu ngamunye enikeziwe lawa amandla. Lawa amandla azokwenza umsebenzi omkhulu, azosusa even nana nejealous. Lawa amandla azokwenza ukuthi sibekezelelane, sithandane, sibe into eyodwa. Wazi ukuthi uma ngabe uNkulunkulu esebenzise lona umbekezelele nakho konke. Bakithi
angazi ukuthi njengoba ngihlala ngiyiletha le message izwakala kangakanani, but inkulu indaba kule message ngendlela esimangaliso. Ikhuluma ngomuntu eyedwa noNkulunkulu, but namhlanje ke ake sikhulume ke manje sithi ukuyihlanganisa siyenze kungabe umuntu oyedwa noNkulunkulu, but kube igroup yabantu noma kube iassembly yabantu noma kube ibandla. Ngiyithathe nje ngiyise kwi-leadership le ndaba ukuthi cause uma ngabe kuwukuthi ngiyisa kwi-leadership kusho ukuthi kukhona abazobe bengaphansi kwaleyo leadership leyo, so ibandla leli. Uma ngabe i-leadership ibingaba nomoya ongcwele, bengasizakala abantu abaningi abalapha ngaphansi lapha. Futhi kwayena lo oyileader uma ngabe nomoya ongcwele eyikhuluma indaba kaMoya Ongcwele, khona laba balapha phansi bezokwazi nabo bagcwaliswe ngalawa amandla kaMoya Ongcwele, eyishumayela le ndaba lena, naye ebengazenzela ukuthi kusuke umthwalo emahlombe akhe. Ukwabona uma ngabe uyileader mhlawumbe umfundisi ebandleni yonke into ibheke wena, andeke manje ngoba yonke into ibheke wena nawe uyabona ukuthi ngiyafuna kube khona abangisizayo but angimboni ungangisiza. Yabona uma ngabe Moya Ongcwele ishunyayelwa le message uzawukwehla ehlele kulaba abantu, mayehlela kulaba abantu bayaphenduka laba abantu bakusize wena oyileader ke manje. Seniyaqala ke manje niba abantu ababambisene emsebenzini kaNkulunkulu. But ke ake siye la encwadini ukuze understandeke kahle le ndaba. Encwadini kaNumbers ngizoqala mina ukufunda la from verse 16. Siyayazi ke inkinga ngithi manje ngizokhuluma la ngeleadership. Siyazi inkinga uMoses wakabhekana nayo ehola abantwana bakwaIsrayeli baleader becomplaina, wayehola eleader abantu ngempela who were very much stubborn, but nanguNkulunkulu eza necebo ke manje ukuze akwazi ukuthi uMoses asizakale. Ake siqale la ku verse 16. Ithi, so the Lord said to Moses, gather to me 70 men of the elders of Israel. Amtholela amadoda awu-70 ama-elder kwa-Israyeli, whom you know to be the elders of the people and officers over them. Bring them to the tabernacle of meeting, that they may stand there with you. Tholela abantu abazoba ama-elders abawu-70 abazoma nawe, kulungile. 17, then I will come down and talk with you there. Ngizoza mina nginguNkulunkulu ngizokhuluma nawe lapho. Lalela-ke ithi, I will take off the spirit that is upon you and will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. Kusho bani? Kusho uNkulunkulu eza ne-solution for uMoses la exayekile uMoses. Uthi uNkulunkulu, ngizothatha umoya okuwena ngufake kulawo madoda, lawo ma-elders awu-70, ukuze bezokwazi ukuthi bakuthwalise lo mthwalo owuthwele. Lo moya uthathwa nje, umoya uthathwa kuMoses, but akusikhona ukuthi kwakuwumoya kaMoses, because uMoses yena kanawo umoya ongcwele. Kwakuwumoya ongcwele aye uthole kuNkulunkulu, ewunikeziwe uMoses ukuze ezokwazi ukuthi abe yileader, ezokwazi ukukhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe azayo bafaka kuphi eKhenani. Umoya ongcwele lo kufanele ukuthi as a leader uzomupha i-guidance, ubuhlakani bokuthi abahole kanjani abantwana bakwaIsrayeli, but kwakubonakala ukuthi lo mthwalo mkhulu for yena yedwa. Kwafanele ke manje ukuthi ke kutholakala lamadoda awu-70, lamadoda awu-70 nawo ukuze akwazi ukuhola ngendlela. Kuyabonakala ukuthi uNkulunkulu uthi angeke abantu bakwazi ukuhola ngendlela efanele bengenayo umoya ongcwele. Ukuze abantu bakwazi ukuhola ngendlela efanele bayamdinga umoya ongcwele. Yingakho ethi thola amadoda awu-70 ama-elder, and mawusufikile nawo, mina ngizothatha umoya kuwena Moses, lo wakho ngiwuthathe ngufake kulamadoda. Kwangesi umoya kaMoses, kwakuwumoya kaNkulunkulu, but ufake kuMoses. Okusobala ukuthi uMoses wayephiwa umoya ongcwele ngokukhulu
ngokungamandla amakhulu lokuthi wawumningi lokuthi wayengawuthatha futhi nakuMoses aphinda awufake kulamadoda awu70 nawo lamadoda bese yakwazi ke manje ukuthi amncedise bathwalisane lo msebenzi kaNkuluNkulu. La ngikhuluma ngokuthi ke manje ngikhuluma nge-leadership ke ngingasakhulumi nje ngomuntu oyedwa, sengikhuluma ngabantu bebambisene emsebenzini kaNkuluNkulu kunoma ngabe yiphi indawo, whether isenkonzweni, whether isekhampanini thizeni oyisebenzayo. Awucabange nje ukube amafemu noma ugovernment wethu ubunabaholi abagcwele umoya ongcwele, ama-ministers aphiwe lo moya ongcwele ukuthi ngabe ezweni siphila kahle kangakanani. Yingakho uyabona nje lapho uNkulunkulu wayebonisa ukuthi ukuze abantu bakwazi ukuhola ngendlela efanele nangeqiniso nange-wisdom badinga bani? Umoya ongcwele. Ngokwethu thina nawukuhlanipha kwethu yese singazama but thina sihlala sihluleka. Wayeyiveza lento uNkulunkulu la kuMoses. Akazange nje uNkulunkulu athi thola amadoda awu70 then batshele bakuncedise. Cha, uthi ngizofike ngithatha umoya okwena Moses ngufake kulaba bantu. Kwangisumoya kaMoses once again kwakumoya ongcwele but ukuMoses ngufake kulamadoda lama elders awu70 ukuze bezokwazi ukuthi shuthi ukuze baqualify ukuthi bakuncedise badinga the very same spirit esikuwena nakubo sibe khona. But ake siphinde sifunde nawa lawa amazwi lawo. Ngizojumpa nje ngiye ku verse 25. Incwadi lena nawo ungazifundela yona, very interesting, imnandi kabi. Ithi ku verse 25, then the Lord came down in the cloud, sewetholakele amadoda sefikile, wehla uNkulunkulu ehla ngefu, and spoke to him, to Moses, and took off the spirit that was upon him, wathatha umoya owawukuMoses, and placed the same upon the 70 elders, wafakela abantu abawu70. And it happened when the spirit rested upon them that they prophesied, although they never did so again. Wayengithi kwakungesumoya kaMoses lo kodwa kwakuumoya ongcwele. Yilawa amazwi lawa athi kwathi uma ngabe umoya ongcwele uhlala kulamadoda awu70 lama elders, lithi they prophesied. Siyayithola indaba lapha masifunda incwadi yezenzo ku chapter 2 nakuJoel futhi uyayikhuluma le ndaba. Uthi ngeinsuku zokugcina uNkulunkulu yakwehlisa umoya ongcwele kuyona yonke inyama. Bese ethi your sons and your daughters shall prophesy. Uthi abancane bayakubona imibono, abadala bakuphupha amaphupho. Bese ethi your sons and your daughters shall prophesy uma sekwehla umoya ongcwele. And nalaba wathi mawehla umoya baprophesya as a sign yokuthi manje bagcwaliswe ngani? Ngomoya ongcwele. Abanye abantu bayasho bathi ngizobona ngani uma ngabe umoya ongcwele sefikile kulaba kwabonakala ngokuthi they prophesied ukuthi behlelwe bafikelwe umoya ongcwele owawuthathwe kuMoses. That was a sign kubona. uNkulunkulu uyoyenza yabona uma ngabe umoya ongcwele sefikile kwena uNkulunkulu akalenza iphutha kushiya uconfused udidekile. Likhona izwi to confirm ukuthi ngempela ufikile umoya ongcwele wafika kanjani kwena. But ke asiqhubeke sifunde uverse 26. But 2 men had remained in the camp. The name of one was Eldad, and the name of the other Medad. And the spirit rested upon them. Now they were among those listed, but who had not gone out to the tabernacle, yet they prophesied in the camp. Laba bona nabo bebembaliwe kulaba abawu70, kodwa bona bazange baphume. Lisho njalo iBhayibheli kwi-camp. Lithi nabo futhi batholakala beprofesaya kwi-camp. Ushuthi umoya ongcwele wehlela nakubo, nabo batholakala beprophesy. Ithi ku verse 27, and the young man ran and told Moses and said, Eldad and Medad are prophesying in the camp. Bamangele ngaleso sikhathi bathi ayike siyibike le ndaba kuMoses nakwenzakala imanga. Into eyenziwa uMoses iseyenziwa manje uEldad noMedad. Ba prophesy kwi-camp. Aba understand bona ngaso sikhathi ukuthi kwenzakalani. Uyaphenduka ke noJoshua naye lithi ku verse 28, so Joshua the son of Nun, Moses' assistant, one of his choice men, wayeseduzane noMoses, answered and said,
Moses, my Lord, forbid them. Bavimbe. Ingenzeki lento. Hey. Angazi bangaki abantu abagcwaliswe ngomoya ongcwele. Bese uNkulunkulu yaqale yabasebenzisa. Bese kuba khona abantu abagijimayo baye kubaholi. Bathi forbid them. Ngabavimbeli bawenze lowo msebenzi. Angazi zingaki ingceku nezingcekukazi ezikhona out there ezagcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu. Kwakhona abantu abaqhamukayo abathi bathuliseni ngempela futhi bathuliswa. As a result kwagcina indaba kaNkulunkulu inganakwa futhi ingavumelekile. Ngoba uNkulunkulu yabavusa abantu bakhe uyabagcwalisa ngomoya ongcwele, but khona lenkinga ekhona yokuthi uma ngabe sebavusile uNkulunkulu kube khona nje labo abathi bavimbeni bangakhulumi bathuliseni. Nangu naye enza ngalolo hlobo uJoshua ugijima kuMoses umholi wakhe uthi hayi ngeke bavimbe, forbid them, bathulise bangayenzi lento abayenzayo. Yabona ke uma ngumholi weqiniso noyiunderstanda iassignment kaNkulunkulu, njengoba ngishilo ngathi umoya ongcwele uzosusa ijealousy kuwena, uzokwenza ube ngumuntu manje ongazicabangeli yena but ocabangela ukuthi uNkulunkulu wenza umsebenzi wakhe. Ngoba uNkulunkulu wenza umsebenzi wakhe mina ngene kuphela uNkulunkulu makenza umsebenzi wakhe. Ithi ku verse 29, then Moses said to him, are you zealous for my sake? Unentshisakalelo ngenxa yami. Hey, right. But na indaba enkulu kakhulu. Oh, that all the Lord's people were prophets, and that the Lord will put his spirit upon them. Usho njalo uMoses. Uthe engazathi abantu bonke bakaNkulunkulu bebe ngaba abaprofeti futhi bonke uNkulunkulu abanikeza umoya ongcwele. Hayi ngalesi sikhathi kuphela sika Moses, le message esahambisana even nangesikhathi sethu thina manje. Engathi abantu bonke bebengagcwaliswa ngomoya ongcwele, bonke baba abaprofeti, ngoba laba abantu bebezoba ama leader aweqiniso, ahola ngeqiniso, eholwa nguNkulunkulu, engaziholi wona nawukuhlanipha kwawo kodwa eholwa nguNkulunkulu. Ingakho ekhuluma kanje uMoses ethi engazathi bonke abantu bebengaba abaprofeti bakaNkulunkulu, meaning futhi bonke bagcwaliswe ngomoya ongcwele. I'm telling you, uNkulunkulu unenhloso enhle ngomunye nomunye phakathi kwethu, futhi kuyacaca ukuthi sonke uNkulunkulu wasilethe emhlabeni to come and be leaders. But manje we can never be leaders ngaphandle kamoya ongcwele. Siyamdinga umoya ongcwele. That's why ngihlala ngisho njalo ngithi siyamdinga umoya ongcwele. A leader engenaye umoya ongcwele. I don't know ukuthi uleader kanjani ungenayo umoya ongcwele, because uma ngabe uyileader noma ngabe kuphi, angikhulumi ngamasonto kuphela, ngikhuluma ngomuntu oyileader Samuel, awuleader khona, uyawudinga umoya ongcwele ukuze uzokwazi ukuleader ngendlela kaNkulunkulu, hayi ngendlela yethu thina abantu. Ingakho ethi uMoses, that the Lord's people were all prophets. Engathi uNkulunkulu futhi ebengahlisa umoya ongcwele phekwabo bonke, khona bonke bezawukwenza iqiniso phambi kaNkulunkulu. Ngiyambonga umoya ongcwele ngale message, and ngiyathemba futhi ukuthi baningi abantu abasizakalayo ngale message. Isiza umuntu eyedwa iphinde futhi isiza abaholi bebonke, isiza ibandla lilonke, siza abantwana bakaNkulunkulu bebonke, ngoba sisonke from leaders kuze kuyofika phansi siyamdinga umoya ongcwele. Engathi abantu bakaNkulunkulu bonke bebengaba abaprofeti. Angikhuluma abaprofeti bamanga, mina ngikhuluma abaprofeti beqiniso abagcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu bekhuluma iqiniso. uNkulunkulu emuhla nibusise endaweni zonke. Ngomsawayo futhi inkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.